Angithi phela mina ngikhuluma kabi ngoba ngunobhadi ngunoshwa kulezi iy'nsizwa noma kulezi y'nkabi ey'ningi. Ngathi ngihlalele phansi nje namhlanje nginiphoxe. Ngifuna nje uniphoxe ngithi kahle kahle iyabheda le nto le. Indoda ethanda ukubukana nepipi lenye indoda, uhlale nje impela mfowethu uzu-relax nje ngoba ufuna ukubuka mina nje kanje nje ekhanda. Kuthiwa lapho sihleli sobabili ngamadoda lokho sigqoloselene nje kanjalo. Fakani bafethu iy'gqoko zenu, kodwa ngisho abakotoyi, kodwa ngisho nani fakani nje iy'gqoko zenu nikhululeke. Uma umuntu angalokho efuna ukuthi aphucane noma akhumulane nabanye abantu iy'gqoko zabo ukuze ezobabona. Ngifuna umbone usemuhle kanjani, ngifuna umbone usenjani, ngifuna umbone unjani, ngifuna umbone unjani unjani. Hhayi kahleni bafethu. Yazi abantu besifazane-ke bangcono ngoba abalokhu bey'yela le naleyo nto leyo ngoba ekugcineni ugcina mase uhleli nagcina usikhumulile isigqoko, abahluphi. Kodwa nje nabo akufunekali nje abantu belokhu beqhamuka bezoqhwagana nemiqondo yabanye abantu, yabo. Ngoba ufuna ukuthi uma sibukana mina nawe kukhethwe ukuthi uba omuhle kunomunye. Mina ngeke-ke mina uzongitshela nje ubuhle mina akhohlwa ngiyoshona le emaweni phakathi. Hambe uyoshona. Hawu mina ngeke mina. Hawu become forget. Hawu like grade R esikoleni nje. Hawu first ungitshele mina ngobuhle abazi ubuhle mina. Yimi lo yibo. Ngixabene nabo nje. Siyashikashikana nje siyatikatikana. Sibanga nje indaba yokuthi ubani phakathi kwami omuhle. Igama lokuthi ubuhle nobuhle nami yabo akutholakali. Kodwa nje kulokho kumina esitendeni. So bafethu aninike-ke le ndaba kulokhu. Ngifuna ukuthi nihambe nibukana namakhanda ethu mahhala. Indoda nje ayingalikhonzi ipipi lenye indoda. Ulokhu ulibuka nje. Cha manini angishongo ukuthi ubuso bufana nani nelokhunjani nepipi, cha. Ngithe ikhanda, ikhanda. Nabantu besifazane bawabuka wabo nje. Umuntu uyilento ayiyona, uyabo? Umuntu uyilento ayiyona. So bafethu angisho ukuthi sisafunda ngenhloko njalo ngikhuluma ngayo inhloko. Inhloko umnumzane wekhaya. Itotolozi lakho madoda, umnumzane wekhaya. Into emele niyazi leyo, umnumzane nje wekhaya nje itotolozi lakho. Akho enye indoda kumele ilokhu ikhontrolana nawe ngomthondo wakho ikudonsa le nale nale. Ithoza ngapha uza ngapha. Ngcono uma nibanjwe abafazi benu, yabo. Kodwa angeke angisho ukuthi ngibambe imthondo yenu. Ngiyazi phela ayinamsebenzi ingakho ngithi shibhitani niyibambe, niyibambe. So bafowethu inhloko yiyo-ke leyo ndoda. Hhayi ukuthi ubaba wekhaya.